Umphathiswa wezophuhliso loluntu Unkosikazi Nonhlanhla Khoza ubagxeke kabukhali ooceba abasebenzisa ipolitiki ekunikezelweni kweepasile zokutya kwabo bangathathi-ntweni. Ukhoza ube yinxalenye yomsebenzi wokunikezelwa kokutya kwiingingqi zasemaphandleni eMgungundlovu. La malolo agcwele ukudla okuzonikelwa kwabahlwempu. Kuthiwa amanani okudla akhuphukile ezitolo kusukela kwaqala i-lockdown, nokuyinto enzima kakhulu kubathengi abaziphilisa ngezimali zokubamba amatoho. Njengoba i-lockdown iqhubeka, abaningi bakuthola kunzima ukuphila ngalesikhathi ngoba bathembele kwiminikelo yokudla. Uhulumeni uzama ukulekelela abahlwempu ngokudla, kodwa lokhu nakho kunezinkinga. There's an outcry out there. We can't, as politicians, politicize the issue of food. There's an outcry about councillors, the manner in which they handle themselves, the manner in which they distribute food. It is uncalled for. You can't jump this house and give this house. Namuhla uKhoza uhole ithimba ebelihambisa ukudla emphakathini. Sithanda ukubonga kwabakasasa labasichasile ukuthi sithole lokudla ngoba ekhaya akekho osebenzayo. Mina ngilapha kuleli khaya ngikulona nje ngubaba ngingumama. Nje ngihlala nabo bawunayo ngami. Uhulumeni uthi uzohambisa ukudla kuze kuphele isikhathi se-lockdown. Londe Khadebe, SABC News eMgungundlovu.